isikhathi nesikhathi siyokhumbuzisana. Sokhumbuzisana siphinde sisizane kwizinto esingazi-understand kodwa esenzakalayo kuthina. Sifike sikhulume ngokujulile, siphinde sikhulume ngokungajulile kodwa okubalekile. Kubaluleke kowu-two. Whether ijulile okanye ayijulile, kubalulekile kowu-two. Ukuze ubekwazi ukubhalansa, kufanele uzazi zonke izinto ezikhona provided by imimoya ehambisana nabantu abadala bakho. Sila sikhuluma indaba yesithunywa nemikhuba yaso yokucommunicate, noma mangabe isithunywa sifuna i-attention yakho, noma sifuna ukuthi hayibo ngikhona ngila. Sizoqala nje singapholisi maseko, right? Now isithunywa si-communicate kakhulu ngamaphupho, siyakwazi lokho, kodwa ngisesigxile kulokho. Zikhona ezinye indlela isithunywa communicate ngayo eziningi ukuthi asizinaki futhi asizazi. Ngizokutshela-ke mina futhi oneqiniso uzofakaza athi mkhulu ngempela kuyenzeka. Isithunywa siyathanda ukushaya i-roof. Sikhule sazi ukuthi into eshaya i-roof noma uphahla kusuke kuyimimoya emibi. Akunjalo amanga lawo. Kuyenzeka yes, kodwa okwemimoya emibi kwenzeka ngenye indlela. Isithunywa siyathanda ukuthi sithi ga phezu kwendlu. Bheka, yabo mangabe ucindezelekile uthola ukuthi phatheke kabi, une-stress, ngoba vele phela silabantu abahleli bephatheke kabi kakade, ngoba le loneliness le iza nengcindezi ebuhlungu, especially kuloyo ongaka-understand indlela yakhe ukuthi ithini into yami Nkosi yami. Hayibo, naku ngizohlupheka, naku ngizofa, naku ngizobulawa imimoya, naku ngizobulawa Nkosi yami isiphiwo engasicelanga. Isithunywa bese siyafika lapho kuloyo onomibuzo ukuthi ngabe ikhona nje yona isithula sithini isithunywa, vele ishaya i-roof go. Hayi kakhulu, hayi futhi ngendlela ethusayo, ishaye. Angithi ubuzile ukuthi ngabe sikhona yini, siyakutshela ukuthi ngikhona. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uvilaphi, ngoba lento yesithunywa izwana kakhulu nokuthi communicate nomoya through umkhuleko. Isithunywa is not a walk in the park. Abantu often glamorize isithunywa ngazuthi it's this entity. Ukulula nje. Akulula lapha kusithunywa. In fact, kubukhuni kakhulu kusithunywa. Ngoba umoya odimandayo, ongacompromise, nomoya ochizayo noma ozitshelayo. Ngobani? Umoya ohlambulukile. Uyabazi abantu abaklina ngithi, yabo labantu abaklina bamaqathanzipho. Uthi uma usondela ahlehle. Ngobani? Ugqoka into emhlophe uzomngcolisa. Uyazithanda phela. Sinjalo-ke isithunywa-ke naso-ke. Hhayi ngoba naku usuke sikuzonda mase kuzosho ubuhlungu. Azizwani nokungcoliswa. Isithunywa sayishaya i-roof. Sithi ngikhona. Isithunywa especially mangabe uzoba futhi nomlozi, ngoba iziphiwo azihambi zodwa. Ngeke ube nesithunywa kanjalo kuphela kanjalo, cha. Uzoba nesithunywa, kube khona isiphiwo sethonga, kube khona isiphiwo sedlozi. Baze bezintathu. Okuyibhalansi number yale reality esikuyona. Kuhamba ngothathu, izinto zihamba ngantathu. Right? Manje masifika isithunywa sihamba nethongo, mhlambe lomlozi kanje, iyathanda ukuthi kuvele kubabe indlebe. Yabo random, hayibo balo hleba ngami. Akho umuntu ohleba ngawo. Isithunywa sithi hello, ngiyakubingelela, sawubona. Right? Sawubona.
Kwesinye isikhathi isithunywa siyathanda ukukhala eswini. Hhayi njalo kodwa futhi masikhala eswini isithunywa sikhale engazuthi yabo sikhale engazuthi inyoni eshaya ifiya. Yabo sokukhala kanjalo siyakwenza isithunywa lokho. Sikhuluma ngemikhuba yesithunywa communicate ukuthi ikukhombisa ukuthi ngikhona uma ngabe ungenaso isiqiniseko ukuthi sikhona. Sisakuyona le yokuqala engiyishilo phezu kwendlu. Isithunywa mangabe ungazazi izikhathi zakho zokukhuleka ngoba umuntu nomuntu unezikhathi zakhe. Bheka izikhathi la isithunywa sishaya khona iroof yakho mangabe uhleli mhlambe nje uyihlalele. Yabo uqaphele izikhathi uthi uyabheka ayibo yazi njalo mekwashaya nje u12 noma kwashaya u1 noma kwashaya u2 kuvela ukuthi gqu. Ungabheki futhi iroof kuphela nodonga lingakhala ngendlela eyodwa nje gqu mhlambe uthi gqu gqu. Yabo but kuba khona lo msinjwana sithini ke lapho hayibo khuleka thandaza isikhathi sakho sokuthandaza. Sisebenza kakhulu isithunywa ngomkhuleko. Communicate through vibrations, right? Through vibrations. Sifuna ukuthi ukhuleke. Angithi umuntu wedlozi onobungoma onobugedla ushisa impepho uma communicate nedlozi lakhe. Nomuntu ke nesithunywa ke impepho yakho umkhuleko. Right? Umkhuleko through vibrations umthandazo yakhe iyahamba. And that is how you keep the connection, and the connection ebalulekile kakhulu unesithunywa ngoba umuntu ucindezeleka kakhulu, ucindezelwe imimoya. Yabo ngoba umuntu onesithunywa imimoya iyamthanda, not just imoya emihle kuphela but even nemimoya eminyama iyamthanda umuntu onesithunywa and iyacindezela futhi awusalali ebusuku awuthakathiwe imimoya nje eminyama, izingcungulu zobumnyama, ama-parasites abumnyama, ama-archons ezokucindezela. Sizakhuluma ngemikhuba yesithunywa, i-communicator enganakekile. Isithunywa siyayenza lento ukuthi uthi uhleli yabo sayihlala lokuthi ekhanda. Right? Lapho suke sekushintsha ke ilontuzana. Something is changing. Right? Something is changing. Yabo mekuzoba khona a slight change empilweni yakho. You always hear that. Noma uzohlela uyizwa ukuthi isithunywa sayenza leyo nto. Enye indlela yokucommunicate le ukuthi there is a change in the channel. Right? Kunoshintsho olukhona oluzokwenzeka noma olwenzakalayo empilweni yakho. Once wezwa lo msindo loyo uzwa kaninganazi ukuthi kunoshintsho oluqhamukayo empilweni yakho. Isithunywa naleso. Sikhuluma ngezinto abantu abangajwayele ukukhuluma ngazo. Ngasho ngathi ngizokhuluma ngalezi zinto abantu abangakhulumi ngazo. Ngoba wonke umuntu uyathanda ukukhuluma ngama-topic awodwa kanti zibalulekile lezi zinto lezi abazishiyayo. Sizakhuluma ngemikhuba yesithunywa nendlela ecommunicate ngayo nawe umntana waso. Isithunywa sinako ukuthi sikudikezise ngehlo. Right? Uma ngabe khona umuntu ozoshona and iqaphele ukuthi kuya ngokuthi idikize kuphi ngaphezulu mhlawumbe ngaphezulu esayidini laka left mhlawumbe you hear somebody that you knew ukuthi awuyazi man has passed away mhlawumbe after some time. Yabo kube kuzobe siyakuprepareisha isithunywa emotionally ukuthi ube prepared enye indlela yokucommunicate mhlawumbe ingaka left side but ngezansi. Yabo because ila kuphuma khona inyembezi mhlawumbe lo muntu lo uzohamba emhlabeni uzomkhalela
ngoba mhlawumbe kuwumuntu oclose, but isithunywa sikaze singakubikeli uma ngabe khona umuntu into ezokwenzeka, right? Khuluma ngemikhuba yesithunywa, yabo, ukuthi umuntu nomuntu kufanele aqaphele ukuthi uma kwenzeka into ethile emzimbeni wakhe, yiziphi izinto ezenzekalayo after that, right? Imaphi ama-events that takes place after that. Ngaleyo ndlela uzokwazi uzi-understand-a, nangaleyo ndlela uzokwazi understand indlela iy'dalwa zakho ezi-communicate-a ngayo, ngoba kubalulekile uzazi more than anything else kule nto yomoya, ngoba vele usuke uzozazi. Masuzazi, the more you know yourself, if you do the inner work, le abantu ababalekelayo abafuna yonke into eyenzeke kalula ngoba bebalekela i-inner work. The more you do i-inner work, ezothatha isikhathi, kajahi, ezothatha isikhathi uyenze i-inner work. Masuyenzile i-inner work, ila khona-ke manje uzoba ulo muntu wemimoya onohlonze, ozothi uma ekhuluma into yenzeke, ezothi uma ecabanga into yenzeke. Synchronicity, kube ngazuthi umlingo, uzuhleke wedwa uthi imikhuba yabantu abadala, uzuzincome uthi hey, hayi mina nginamandla mina. Awunawo amandla, ukwazi uku-align-a, iba humble, ukwazi uku-align-a ngendlela. Akekho umuntu onamandla, khona umuntu o-align-a ngendlela efanele, right? But kube ukuthi kuyahluka-ke ukuthi khona o-align-a kakhulu ngaphezu kwakho, ama-vibrations ayahluka. Khona o-vibrate kakhulu, khona o-vibrate middle, khona yabo, kancane ayahluka ama-vibrations. So I guess-ke ngaleyo ndlela uma ukuthi ufuna ukuthi-ke umejarishe amandla ngaleyo ndlela futhi akubalulekile. Enye indlela ye-ego nje leyo ukuthi uzibone umkhulu, ukuthi uzibone unamandla. Cha, iphuma nje lapho wena ulwa nokuthi uconnect ngendlela, ungazibeki la kwi-competition yamandla. Igame yey'ngane leyo, iy'ngane ey'ncane emoyeni. Mdala wena, une-wisdom, awukudingi ukuthi uthathe into yokuphila, uzoba nayo into yokuphila mase kushaya isikhathi, ngoba uzoyimemeza futhi uma ingafikanga ayifikanga. Into ebalulekile i-connection, right? Sikhuluma ngemikhuba yesithunywa nokuthi ixhumana kanjani nomuntu. Imikhuba yesithunywa, isithunywa sinako ukuthi uma ngabe kuzokwenzeka mhlawumbe ingozi, mhlawumbe sewuya-drive, yabo, and then uma ngabe khona mhlawumbe umuntu uzokuphazamisa ongaze kugcina kwenzeka ingozi, indlebe ivesane ibe buhlungu, yabo, momentarily engathi iba buhlungu, yabo. Then uthi hayibo, ube aroused ngesikhathi indlebe ibuhlungu, ube aroused, then uzithuke umuntu oqaphelayo nje, then hit the brake, ukwazi ukuyiphepha leyo ngozi. Akuwena uphephe leyo ngozi, isithunywa sikwenze waba alerted, yabo. So wena qaphela indlela izinto ezenzeka ukuthi yazi uma kwenzeka into ukuthi kuvame ukwenzeka into ukuthi umuntu wesithunywa. Ngifuna ukuthi aqaphele imikhuba eyenzeka kuyena. Ngaleyo ndlela uzokwazi ukuthi aku-communicate kangcono nesithunywa sakhe bese ya-align-a kangcono. Ngikhuluma ngemikhuba yesithunywa engiyazi, ikhona neminye engingayazi. Sebezo-add-a nabanye, right? Ngoba angazi konke phela futhi angisoze ngazi konke. Isithunywa sinako uthola ukuthi uthi uyayihambela, yabo, siyenza futhi lento, yabo, mangabe uthola ukuthi ama-vibrations akho aphezulu, right? Uyameditate, yabo, khona labantu asebengene kule level, futhi usungene kule level yokumeditate. Ukumeditate-ke akuyona into enkulu, ungazi izinto enkulu, kodwa futhi akuyona into elula ukuyenza. But angifuni uthuswe igama engazi into e-sophisticated. Umeditate kahle kahle kusuke ukudedela izinto zasemhlabeni, ungazibambi, don't hold on to izinto zasemhlabeni ngoba awuyena wasemhlabeni. You were made to think izinto zasemhlabeni makes the essence of who you are. Ayikho leyo nto, suka, you are higher than that.
So ukumeditate ukudedela. So uqala ngani? Uqala ngokudedela imicabango. The ideas ukuthi wena you need this, I need that, I need this, oh ngifuna le mali, I need that car, ngifuna lo umuntu wesilisa, ngifuna lo umuntu wesifazane, yabo, ngifuna ukuhlala kuleya ndawo, this is what I deserve. You let go of those things, those ideology. Into ethi thought nje uyayidedela uthi no, I'm flowing with the wind now. So umeditate. So abantu asebemeditate sebefunda ukumeditate, uthola ukuthi you are walking, ngoba phela uma uqala meditate as we practice le nto le, ama-vibrations akho ayakhuphuka, because now you're no longer being held back by izinto zasemhlabeni, because you have let go of the things. But akusho ukuthi when you let go awusasebenzeli i-dream yakho oyifunayo, uyayisebenzela, but manje usuyasizwa ngoba manje awusayifakile inzipho sokuthi izinto uyifuna zenzeke ngenkani. We are allowing the process, because the process usukufundile ukuthi it takes time. Into eyenzeka kalula amampunge lawo, and it often comes with problems. Ngakhohlwa phela i-law of cause and effect, cause and effect. La kunesenzo khona kunezenzakalo khona. Uthola ukuthi uyahamba mase usungene kule level, uvele izihlahla zinyakaza la udlula khona. Vele la udlula khona nje vele izihlahla la uzodlula khona izihlahla vele zinyakaza. Noma uthi uyaphuma ebusuku mhlawumbe kuleyo bhema, uyobhema eminyango, vele uthi uphuma nje vele kuqala umoya. Thunywa ke leso. Lezi communicator guy, right? Sithunywa leso. Sisakhuluma ngemikhuba yesithunywa nangendlela esicommunicator ngayo ezinganakekile, ukuthi sikukhombise ukuthi sisakhona, ngoba ziyenzeka izinto egcina usuzibuza ukuthi ngabe sisakhona ngempela isithunywa sami, noma ngabe sikhona lesithunywa, sisikhombisa ukuthi hayi ngikhona. Kuwukuthi phela siyathanda ukuthi sometimes sibe le ukuthi sithunywe, kodwa sibe sikubuka, singasondeli kodwa sikubuka. Then mase senza le mgilingwane yaso, ngoba isithunywa sinale nto yokuyitshela, asifuni uyitshela ukuthi uyasazi isithunywa, right? Asifuni uyitshela ukuthi uyasazi, because sinale nto ukuthi sifuna ukuthi ukhule, asifuni ukuthi uyijwayeze ukuthi sihleli sikhona sikuncelisa. Mesanda kufika isithunywa siyahlala sikuncelisa, but as isikhathi sihamba sibe siyasuka kancane siyi-deattach, khona uzokhula ila aqala khona zikunethe. Ave kumnandi mesisakhona isithunywa saseduze, ziyenzeka izinto, imali yes, hayibo amaphupho, hayibo abantu bayakuthanda, hayibo la sisuka khona sesithi-ke khula-ke manje naku khona uzofunda ukuyimali, webabo uzowuza umoya. Sisakhuluma ngemkhula wesithunywa-ke kodwa-ke nendlela yokucommunicate ngayo. Asivale lapho. Ngicabanga ukuthi khona nangezinye indlela abazaziyo nje ezi-weird, ungasho izinto ey'common ezihleli kukhulunywa ngazo, usho ngendlela ezi-weird ukuthi hayi uyazi ukuthi share experience yakho kuma-comments if ukhona into o-experience ngendlela isithunywa sakhe sa-communicator noma ngendlela esi-communicator ngayo engajwayelekile, kodwa kube khona into ekutshela ukuthi hayi isithunywa-ke lesi-ke. Please share with us. Sivale lapho. Sivale lapho.